Wena madoda. Engikuthandayo seliphinde lwafika lolo suku lwe-Black Friday, yonke into amanani aphansi. Lalela-ke. Kusasa mfowethu ngiyishaye iphelele mfowethu kuSibamkhulu mfowethu. Ngoba phela i-Black Friday yonke into amanani aphansi. Uyababona labafana bakulwa lapha bayachama, uyababo nina usanlana mani usanla.